uzibuka ziyafana kodwa zona ayifani, noma uma ucabanga uzibone ngathi ziyafana kodwa ifani. Okay, lana ngiphethe iFanta, ngiphethe i-Oros. Okay, bobabili laba mawubaphuza bamnandi, bobabili banoshukela. Okay, kodwa lo uFanta une-acid, lo akanayo acid, kodwa bobabili banoshukela. Noma mawubabuka ungababuka uthi bayafana kodwa abafani, kodwa omunye umuntu uzothi bayafana mayebona le ukuthi okay loya ubani, omunye uzothi uFanta nalo uthi uFanta kanti seku-Oros. Okay, lezi zinto zombili mawuzibuka ziyafana kodwa ayifani. Okay, abafana bayafana nje, ukusukela uSiphe, uLindo, Andile. Okay, laba kuthiwa bayafana. Okay, banoshukela bowu-2 ngokubathestile. Okay, wena uthi abafana bayafana, shuthi bonke labafana usibathestile uthi bayafana. Okay, mina ngifani noSiphiwe wakini, mina ngifani nobani wakini, ngoba okay umfana wakini noma ubhuti wakho noma umalume wakho uhamba ngo-8 ekuseni azobuye ngo-8 ebusuku. Okay, angimazi noma uyi-gay yini kodwa uhamba ethu emajiteni, owazi ukuthi wenzani namajita. Okay, lapho-ke abafana abafani, obhuti bakho abagezi, mina ngiyageza. Abafana abafani, same thing applies here. There's Oros, there's Fanta, there's Oros, there's Oros juice. Bobabili banoshukela kodwa abafani. I-Oros lokasinhlo nayo angiyazi noma sino-20 years sakhula ikhona, ngihlale nginayo i-Oros nayo, ungabuza noma i-Oros nayo. Abafana abafani, ngenza ukubabuke ngathi bayafana.